podcast, radio and stuff. Welcome to Podcast Radio and Stuff, your favorite podcast. We're back again just to give you some, good conversations and get you to talk. When we started this, it's all about us talking. And we love your comments. We sit and discuss your comments and we agree with what you write in the comment sections, and we also sometimes disagree because we are people, but we just love it that you are always with us watching. Igama lami nguNtokozo Chapa, and I'm with the main man. Yes, Mr. Chapa, we are back. So excited. Always get excited when we have to do this. I'm happy that we're back. Thank you so much for joining us. We are here to talk about what has been happening this past week. Yeah. It's been busy. Yeah, just imagine if you were somebody important, you'd be wearing a tie and a white shirt and a coat, and you'd be somewhere in Gauteng or attending the G20, but you are sitting here under cameras. Nala malaiti achopha ubaba umacingwa noWillis ayachopha. So is that your way of saying uma ngabe kuukuthi awukho G20, you are not that important? No, I'm talking about you. Yeah, me and everybody else attending G20. Yeah, because abanye bethu Dumupotiani. Anyways, yeah. Dumupotiani? Yeah. Speaking of Dumupotiani, you saw that video there. Kudlwana will ask that you pause us and show the people the video. Of the guy lona ojenweja G20 amantombazana awu20 ama-girls awu20 nama ngichazele futhi Simphiwe dibulele ngexesha lakho khasele undichazela into bana le ngqongqothela ye-G20 kuthethwa ngayo ithetha ukuthini kuwe? i-G20 I've heard abantu bathi G20 benga-understand ukuthi kwenzakalani nge-G20 ngisitshela ukuthi mhlawumbe ama-gangs ayi-20 but okay khona umuntu ewangi-explain. No, ziyakhipha. I know it's a lot. G20, it's good to see heads of states as a South Africa as we speak, many of them. Donald Trump is not here, and he's I know ukuthi ngolesine ke kwathiwa ngathi America is now making a turnaround sebefuna ukuparticipate, kodwa ke abakhulumela Donald Trump bathi hayi America ayizi into abazobe beyizele ukuzo accept nje handover ukuthi next year bona bazophatha, kodwa angeke ba participate ema proceedings. Okay. Ngicela ukukhuluma ngale ka Donald Trump kafishane. Yeah, okay. Sesingena yona njalo. Yeah. This was not part of our prep, but let's go. Yeah, ngicela ukukhuluma ngale ka Donald Trump quickly. Yeah. I'm reminded of a speech the late Robert Mugabe, former president of Zimbabwe. Esa city Blair, keep your England and let me keep my Zimbabwe. To be honest, as Africans, we do need leaders who are going to say to these bullies from the West, don't you, because I think Donald Trump kulo nyaka ngifuna ukukhuluma ngesiZulu. Cha no ayusinakile. No usinakile. Yeah. Uqale wathi kune genocide in South Africa towards ama-farmers. Yeah. Ekhuluma into ayaziyo ukuthi into engekho. Yeah. Ngoba phela siyazi ukuthi i-genocide uqonde ukuthi la eSouth Africa siqapha ama-farmers noma nje kubulawa ama-farmers makuyi-white farmer ngesihluku. Into esaziyo ukuthi into engekho. Yeah. I-South Africa yahlanganisa i-delegation ukukhombisa ukuthi bamnikeza indawo yakhe ukuyozama ukuthola i-audience kukhulunywe naye. You understand? And yafika futhi yakhuluma naye kahle in a respectable way, but he still doesn't stop. Yeah. So I think really now it is time for us as African ukuthi kwethu ayino ingancengani. Yeah. Inkinga isandla basikuphakela kuba nzima ukuthi usishaye. Basiphakela yini?
maningi support noncengo silincengile America. There was AGOA. You know, there are a lot of things. Ngicabanga ukuthi sibona ngikhuluma ngalabo abasemandleni ngoba lo ngikusho ukuthi siyamncenga and siyamncenga and mina nawe siyavumelana ukuthi simncengelani kodwa mhlambe thina unga understand ukuthi uma ngabe le relationship break down completely sizolimala kangakanani as a South Africa angazi mina because I'm one of those people God if ngayisho le ukuthi asilimaze le relationship let's break it down iphele indaba yayo soqala phansi isibuild if it means our country iyaphela because asana a relationship ne America so be it nokuthi solo sincengile sixolisa. But you know, there's a theory. There's a theory. Ethi isizathu sidala ukuthi Donald Trump engeze la South Africa for G20. Ingoba uyazi ukuthi uzofica ayibonela belungu beyihlalele beyirelaxele bedla kahle bephila kamnandi ngeke abone emlungu obulawayo. So uzomela face leyo reality. So akafuni kuze South Africa so he won't have to face the reality. Mayisephindela America uzobuza ukuthi ubabonileke bebulawa kuthiwa uzophendula thini. Because he knows that ayikho lento ayishoyo yena push agenda upunish South Africa for the case lena South Africans against Israel. Okay, uyabona Ntobeko ngoba mina ngiyena sopolitiki futhi mina ngiya podcaster. Yeah. Mhlambe umqondo wami umfishane mangabe ngithi yini esincengile ku Donald Trump omunye uzosho kanjalo. Kodwa iqiniso lithi nabo bayasidinga. Yeah, understand? So uma siyeka ukuhwebelana nabo bayasidinga. South Africa noma nje si Africa sisonke sinokuningi esikwazi nathi ukuthi kufanele ngabe siyazigqaja ngako futhi siyakwazi ukuyiqhenya ukuthi thina we are farmers producer lo thina sinama mineral resources akanje ngaphansi komhlaba nabo abawadingayo. You understand? So without ukuthi ngizenze ingcitha buchopho but I truly feel ukuthi lo ababa loyana uyibhuli futhi afanele sikuvumele lokho ukuthi asibullish. Umunye uzojudge ukuthi uRobert Mugabe akavumelanga ukuthi kuabulishwe kwenzakalani kwiZimbabwe but indaba ithi kumina inawe icabangele nje wena nomndeni wakho nezingane zakho would you rather ukuthi uvumele ubaba wakamakhelwane ukuthi unbullish ngoba uyaniphakela noma ngcono nihlale nendlala yenu kumele nje uyicabange kanjalo ukuthi ikakhulusi ikatshapha uTshapha akasebenzi uTshapha baxakekile la ekhaya so ukhuluse unokusupporta la ekhaya so fanele ukhuluse avela memeze uTshapha phambi kweingane zakhe yini athi hambola khipha inkomo esibayeni Tshapha angamnikeza indawo yakhe landa inkomo emasimini Tshapha usewumfana wakhe ngoba naku uTshapha udependele kukhulusa ukuthi iplate esolidla lizophuma kukhulusa entambama why not say hayi khulusi awuzenzele asike siqale la ekhaya sicoshela imfino yethu la egcekeni sibone ukuthi lokho uzosithatha kusibeke kuphi. I truly believe that's what we should do but anyway awusazise la usicabangani ngeG20 ngabe uyazi ukuthi yani yona le G20 ibaleke ngani you know are you excited about it are you following it or maybe you've got more important things for you or bona ukuthi lokho kubaleke more than G20 so yeah please go into the comment section and share your thoughts and views yazi Ntokozo sesivele sangena indabeni I wanted to ask you something angana bangisangakubuza yini lana njengoba nje si team kwi PRS buningi ubuhlakani esibtholayo kuwena Hayibo siyaqeza kogwansile sikhule njalo nje usifundise hayibo sithi mkade nje usifundisa nje manje nje before singene on air usifundisa ngama filter ngomgozi bama filter hey safunda and ngizama uthama usifundisa ngabona ukuthi kubalekile ukuthi nababukeli bePRS
bayazi noma bayizwe le ndaba ayibaleke kakhulu ngoba sengiyazi ngimothi wonke umuntu kumele azi ngama filter hayi awusixoxele ubuthini ngama filter of This one, I could you caught me off guard. No, but anyways, ngixoxela. Cha ngiqale ngathi uKutwane angeke nakwazi kulama camera ethu ukufaka ifilter yabo. Sibe bahle. So sengiyabaxoxela ukuthi no ama filter anamandla. But kumele siwasabe ayingozi. Akwazi ukuthi enze umuntu abe muhle. Abe flawless. Yes, understand this is ngisi. Yabo. But mawuso hlangana naye in real life uthi hayibo. Uyena. No tabeko. Uyena ngempela. Akume sihambile. Yabo. There is a lady engazana naye yabo. This lady engazana naye uke wathi ukuba active kuma social media platform Instagram. Faka ithombe. Kethi mina hayibo. Ngase ngade ngamgcina yabo. Uyamlandela. Usibani? Usenje. Yabo. Ngikhuluma ngedwa. Njalo mangabe ngila ku Instagram ngiyibuka ithombe zakhe. Kethi yeah. Shama with shine shoot emotweni avule la sunroof until we bump into each other yabo emva kwesikhathi eside ngithi mina how manje lento engiyibone ku Instagram nale ngibona live usenje kanti ulo engimaziyo yabo but still ngaphinde ngabuyela ku Instagram ngaleyo langa ntambama unezithombe zanamhlanje futhi aziyona lento ehlangane nayo mall. So I then realized that no way into lezisha ukuhlane zama filter wika. Now bahlangana nabo bathi again uNtobeko lo. Not uyena. Kodwa badideke. I'm telling you. Ifilter nami. I'm not sure. I know. Ngibonga kakhulu ngicabanga ukuthi isifundo sosuku leso. Ikukuthi akukho okunye ozokufunda kule episode. Kubalekile lokho kade sifundisa kona umlotshwa. Saba ifilter. Awusitshela mhlambe kwaba ne experience ne filter. You know because baphela kuma social media ngiyazi wena wawuyibukela nje usisi ngoba umuntu omaziyo. No umuntu engimaziyo. Wawuyibukela. Futhi namanje nginane number yakhe sijwayelene kakhulu. Hayi phela uzodinga masukhuluma nasenjwayelana ushadile into uchaza. Not in that way. Not in that way. Yeah. Okay. Yeah. Ku social media abantu bayahlangana there are hookups and all of those things and I suspect khona okwagilwa ifilter. Tshela ukuthi mangabe seyakuyena uzofica abone lento mhlambe wathi mayebona waseyaphenduka abangesambingelela kwakumbingelela ngoba uyafana naye uyena uyafana kodwa hayi but uthe uzobe egqoka ured nalo ugqoka ured. I said no. What you phindele move. So please go onto the comment section and share your thoughts. Maybe your experience ngefilter. Asingene kuyona babjapa. Ngicabanga ukuthi okunye bese sokuthinda la ilena ye top 10 yoKhozi FM. Top 20. Top 20. Yes. 20. Top 20 yoKhozi FM. iKhozi FM keep it top 20. Ingoma evotelwayo njengamanje njengoba sikhuluma. Yeah, so basically indlela engiunderstanding ngayo uzongicorrect kuzoba no round 1 shothi njengoba zo20 kuzoba no round 1. Yes. Then izoncipha ilist from 20 sizovota sivote ezu10 ezivotelwe kakhulu kusale zona lezi ezinye ezu10 zibe out shothi mase siba no round 2 yes. or round 2 ofana nokuthi ifinal yes. should lezi ezu10 that's the final top 10 sesivotela ke ekuyona ezofaka kunyaka ka 2026. Yes. It's an interesting list, good songs are there, people are going to vote and then we will see ukuthi ubani ozo attract ama vote amaningi. Yeah, I was interested, you know, ngisema ngiyibuka list. I was interested because Isaka
by Usiza ingane ka TK Ncinza. Yeah. And ukumbona ukuthi uhleli ku number 1, I mean not hleli number 1, but ukuthi ukule list bengam expectile because in my mind bengijust leyo ingoma ya last year. Kanti kushuthi yaphuma nje early this year. And kube le ngoba iphume late ngabe ngithi mina iyona ingoma ezohamba ezothatha unyaka. But I don't know sobona ukuthi abantu bavota kanjani. But does that even count ukuthi iyiphi ingoma edlalwa kakhulu? I'm honestly asking because I think with this system yokuvota, for me it's no longer about ingoma edlalwa kakhulu. It's about ubani okwazi ukucampaigna kakhulu. Yeah, but kuya contribute nengoma edlala kakhulu because khona those generic voters abazovota ngokuthi siyayithanda. Yes, no campaigner won't say it doesn't matter. It does matter. But kune in terms of percentages ukuthi contribute kangakanani angazi. Kodwa ikhona contribution yokuthi there are people that you were never going to be able to reach to campaign kubona kodwa bazoyithanda nje ingoma yakho ngoba iyadlalwa kakhulu bafuna ukuthi I fully agree. So they have that connection with ingoma. Some of the songs that I'm interested in fact let me give you my top 3. And I'm glad with lento siya record la in no particular order. Ingoma mina ngiyilindele ukuzizwa ku top 3. Should I make it top 3 or top 4? Up to you. At number 1, not that he's be number 1, but ngenzeka ibe number 1. Of course, Yoncango Nyoko. For me, that song will definitely be top 3. Bese kuba ingoma ethi not uzizwa kanjani. I'll tell you just now. Bengicela. Oh, it's such a beautiful song. Oh yes. Such a beautiful song. Yes. It's a spiritual song. Yes. You know, ukuthi ngicela nami ngizwe awucule. No. Angifuna ukuyimosha abantu bazose bangayivoteli mayisiculo yimi. Yeah, Mahu Bengicela. Yes. Beautiful song. So definitely that one is in my top 3. Then it gets a little bit tricky. And I'll tell you why. Because Isaga ngicabanga ukuthi liya deserve ukuba top 3. That was a big song. Isaga big song. Yeah. And ngicabanga baningi abantu abasayithanda. But also kuno Gumba and ndinomdanso mnandi. Gumba. So those 4 songs for me, I think they're going to do very well. But last comment, I think abantu abaningi bajabulela ukuthi uMaskandi awumningi laba bathanda ipiano because ipiano ilona dominating. It works even better for Maskandi. That's what I wanted to say. The votes are not going to split. That's what I wanted to say. Abantu bepiano are splitting ama votes. You know, because omunye uvotela Isaga, omunye uvotela Bengicela, omunye uvotela Magumba. You know, there are so many songs ezipiano ezilana. But whereas uMaskandi uyedwa, mawuthanda uMaskandi unengoma eyodwa evotelayo. So that's why in my view uyoncengo Nyoko uzoba number 1. Yeah, no. I think it's the best thing that has happened to abantu abathanda uMaskandi ukuthi ingoma yabo iyodwa so bonke they will just rally behind one song. Obviously maku ukuthi bafeel ukuthi iyakudeserve lokho. Yeah. Yes. Cool. Wena ubona uthi yipi ingoma ezothatha unyaka isithathe isifake ku 2026. Please go into the comment section usazisa ukuthi Ukhosini FM zizothi nje uma ngabe zithi 23:59 50 sesibala sithi 10 9 8 yipi ingoma ezosithatha 5 4 3 2 1 happy Hayi yabona ke umsakazo wayehlukanisa unyaka lo weVibe FM uyamuzwa ke njengamanje kuvuka ama minutes. So yeah, we want to know ukuthi wena ubona ukuthi yipi ingoma ezosifaka enyakeni omusha. Now, how do you feel about the list, the new system? Just go into the comment section and share your thoughts. I don't know, anything else you want to say on this or should we move on? I have something not about that now. I have something else. Okay. We can move on. Let's talk about something else then. You remember when we used to read a lot of newspapers? There was Mampumpan of the week. There was Muhu of the week. And kuleli sonto ngiyazi ukuthi njoba sesingena kule kube kuno nogogo angazi ukuthi bayisathe place asibinde parliament okubiza uprofessor ngogogo
Anyways, yazi ngiyekana ngicala. Basatha isibini sokubiza uprofessor ngogogo. Kodwa bese belibele bethi gogo. Professor? Professor? Uyini ngani? Udokotela? Huh? Correct, mina osho wrong. Udokotela. Cha ngicorrect mhlambe mina osemnyisa yakho udokotela. Ufike uprofessor yes. Actually unomvalo weMK party uyibeke kahle. Uthe uMary Dihas njengoba de separlament. Ufike eUprofessor. By lunchtime ubese udokotela. Uthe sehamba ubese umiss. All right. Uphume sewumiss. So, mangabe sibuya lesonto, ngiyazibuza ukuthi ubani umuhu of the week phakathi kaGogo no Brown Mokgotsi. I don't know. Who do you think takes that cup for this week? For you. Yo. That's a difficult one. So No, I close. just thought about it before we start because ibone song enakubona manje ukuthi sisakhula iphepha laliba no Muhu of the week uyayikhumbula lezo Yeah. omunye kuba umampompana of the week you know kwakuba nje iphepha nephepha laliba nento yalo uyabo umuntu nje oshaya isikhala ngampela kulelo sonto hence ngithi who's the Muhu of the week between these two Gogo or Brown Mokgotsi? Can I answer your question in this way, ne? Ngicela uqale go through their flops because I wanna weigh. Okay. Bese ngithi mase ngiwabuka lama flops ubani odeserve kampela. Uzobe usushaya hammer. Yes. Yes. Yeah. Okay. So, uMary Dihas ufike uprofessor. So maybe ngichazele ukuthi kwenzakaleni. So sonke besibazi ukuthi uprofessor Mary Dihas. uMary Dihas ilona obhala incwadi ebhalela ominister complainer ngezinto ezenzakayo within SAPS. Apparently une history nje when it comes to emaphoyiseni nokulwela abantu nokulwela amalungelo abantu. She is a human rights activist. So Mary Dihas ufike eUprofessor ngoba sonke besimazi as uprofessor. But what's makhamba eParliament wayesebuza ukuthi abizwe ngoprofessor noma abizwe ngodokotela. Wathi akabizwe ngodokotela. If I'm not mistaken uthe ngoba ngine PhD. And yamanje akasasebenzi eUKZN. So wasethi akabizwe ngodokotela. Kwashintsha kwaba udokotela. And then later on usikhosana mayembuza ukuthi ubudokotela bakho udokotela ngoba wathola iPhD academically or it's an honorary doctorate. Watholakala ukuthi it's an honorary doctorate. Okay. I can't remember it's from Vets or where, I can't remember. But it's an honorary doctorate. So was it oh, so you are not a doctor to me. You are a doctor to the university that conferred you with the honorary doctorates. Because apparently that's how it works. It's that university that should be calling you doctor. Ngobibona bak honorishile. But it's not that you are doctor nje maho. Njoba bebangaka abantu engibaziyo esihlezi sibabiza ngodokotela sorry and so. Apparently that's how it's supposed to be. Unless we fundele who, then you are a doctor. That's your official title. You have taught me something for my today. Apparently there's no Dr. Rebecca Malope. Don't be personal. Apparently, I don't know, I could be wrong. There's you can check it out, but apparently that's how it works. If it's an honorary doctorate, it's that institution that should call you a doctor. If other people are not obligated to call you a doctor, that's not your official title. So Mary Dihas, the highest qualification that she has is a master's. Okay, so former president Nelson Mandela. Yes. Simhlezi sithi former president Dr. Nelson Mandela. It's an honorary doctorate as well. So kusho ukuthi kahle hle besipapa. Should be pap. If this theory is anything to go by. Okay. Should be pap. Because Bonke no Nxamalala is a doctor. Okay. Now honorary doctorate. Yeah, okay. Asijwayele ukuyisebenzisa kakhulu. Yes, I know. To be honest. Yeah, I know. No. President Ramaphosa recently got, I'm not sure Ben before, but he recently got conferred with honorary doctorate as well. So, but he get to so that was the first one with around Mary Dihas, and then there's a whole lot more also around Mary Dihas. Abestrugglisha ukuphendula imibuzo eParliament. I don't think I want to go into details with zonke izinto, but I just, one thing that I can say is I struggled
ukuthi uminister Senzo Mchunu usebenzise incwadi kaMary Haas nekhona ama complaints kaMary Haas ukuthatha isinqumo sokudisbanda iPKTT kangaka kodwa icredibility yakho Mary Haas iphelile ngalenkathi separlament even iUKZN keep a statement sokuthi akanayo association na well ayanayo association but akafundisi la because abantu besebenzi hey mawukuthi ufundisa lapha ya uthola qualification yakhe UKZN ilecturer ikanje you know sesikubuka ngelinyiso so iyayiqhelelanisa iUKZN so maningi ama flops awenzile uMary Haas. Yes, my classic, right? All these commissions ngiyawalalela more than I listen. Yeah. La ngibukela khona kusuke sekuyisebusuku sengizolala and kusuke we catch up nje. Yeah. But the classic engiyibukile because imnandi mawuyibuka ngoba ubona nama facial expression afana nokuyilalela kwi audio because the meaning so ngibhizi ngilalela kwi audio la ayibuzwa khona ukuthi angafila kanjani if ungathiwa kuzothatha iselfoni yakhe with the aim yokuthi kutholakale information ku download the information bekwenziwa just the example. Yes. Yo ugogo freak out in front of cameras. Yo wakuleka uzibamba what no way. Kune personal information yami yani. I think lento ngirewind yakwaze kwaba kayi 3 because I just loved not the response. It was about her body language, the facial expression, everything about her. Evelyn young fascinator. Yeah, it's all that's exactly. If my facial expressions were like the whole testimony was hilarious. Kamari Haas. Na ngalengathi sekuthiwa esebuzwa ukuthi sizoqeda nini la. Mina ngisana abantu engidinga ukubabona nje ngise Cape Town. Ibona bambambezela iCommission. So uBrown Mogotsi that's Mary Haas. Brown Mogotsi ngapha kuMadlanga Commission. First day so confident, so poised, big claims. General Mkhwanazi usebenzela iCIA. Isilo Mrs Zulu usebenzela iCIA. You know, like he was confident. Bangathi uyayazi ndakhuluma ngayo and baningi ubona naye we informant yes we informant we agent of the state and the reason ebebonakala no Brown no Matlala the communication no minister usuka sebenza uthema ngabe evidence leader ese Phosmbuzo advocate Charles Carlson just fell apart. Yonke into fell apart and is that style ukuthi for me that thing fall apart ngoba uBrown Mogotsi uthe yena uqamba amanga uma ngabe sebenza umsebenzi wakhe uqamba amanga njengoba nje umsebenzi wami ukuqamba amanga kodwa njengoba ngisengiyila kunina ngizonitshela iqiniso Ntokozo ngithi mina Ntobeko I'm a professional liar. Yeah, yes. Yeah, phela mawuthi umsebenzi wami uqamba amanga. Mina ngiqamba amanga mangisebenza nje. Uzothi I'm a professional liar. Ngiqamba amanga. Kodwa ngiyakuthembisa ukuthi wena ngizokutshela iqiniso. Kodwa amanga ngiyaqamba. And leqiniso engitshela lona, I have nothing on paper to back it up. Nothing on paper. There was a question obuzwe ucommissioner, in fact uchairperson Madlanga embuza ukuthi about iaffidavit ayisignile athi kuyona le affidavit usebenza eoffice of the minister usho kwiaffidavit under oath but that's a lie and uthi Madlanga ioath owayithatha ngalenkathi ubhala le affidavit wawuyithatha seriously was that oath binding in your conscience? He's not a credible witness. He's a liar, Brown Mogotsi. My decision is made. Brown Mogotsi is the Mukho of the week. He is a liar. Now, you know, I just feel like Kuthuan uzphonse ngaphansi kwebhasi. He did. Because now, I do foresee iMadlanga Commission
imvuleli icala le perjury ukuqamba amanga ufungile right so ngimbona ezimbela umgodi even more and more and more right that's 1 2 lento manje izokwenza kube nzima kuyena nabanye abaningi ukuthi ama evidence leaders no chairperson uMadlanga bazohlunga kanjani amanga neqiniso because seku clear ukuthi I-evidence elethwa uyena nje kakhulukazi inamanga ineqiniso somewhere yes khona la ineqiniso khona yes. khona la inamanga khona so kuzoba mina that is where I'm seated I'm not a Leonard friend ukuze makubizwana kanjalo but angibazo Leonard friend ukuthi bazowahlunga kanjani amanga neqiniso kulento ngoba sekucacile ukuthi omunye walawo ma witness umuntu kanjani classic case ukuzibona ukuthi mawukuthi bungayibuka ombukanga uBrown Mokgotsi kweMadlanga Commission evidence leader uthi ku statement sakho uthe wawukwi MK the original MK umkhonto wesizwe the arm wing not MK party yes not MK party yes. the arm wing of the ANC yes yeah uthi wawukwi MK uthi yes but angangekho ku exile ngakila ngaphakathi uthi uyazi ukuthi iMK yahlakazwa ngo1991 uthi yes bese to evidence leader ngo1991 wawuna 13 uhlakazi MK uku MK kanjani una 13 how do you explain that No, evidence leader, I know where that's come from. It's because you are seeing my age as per my ID, but that's wrong. I was not born in 1979. I was actually born in 1977. And then he tries to explain. There are just so many things that are not adding up. Get testimony ka Brown Mokgotsi. Maningi amanga awashilo. Nana message abaloko wasenda every time a content into enzakalayo abone ukuthi ingenzeka kuboshwe ngayo umkhwanazi no Khumalo I-obsession yakhe ngomkhwanazi no Khumalo yazi ngitsolani mina ngisola ukuthi uBrown Mokgotsi ubesebenzela ngempela estate ngicabanga lelo amanye amaqinisa washilo ngenzeka ukuthi my Leonard friend talk kungenzeka ukuthi uyasebenzela ngempela estate kodwa futhi yena uBrown Mokgotsi ubeyisebenzela negebengu mawubuka ama conversations abeba nawo noMatlala so beqamalazile uBrown Mokgotsi serves Brown Mokgotsi usebenzisa iposition yakhe yokuba agent of the state to serve uBrown Mokgotsi and benefit from amaphoyisa aphinda benefit from igebengu. That's what I think. That's why he's the Mokgo of the month. That's of the year. All right. You know, before we even move on, sisakuyona le eyama commission. Kwi ad hoc committee. Yep. This week ubuyile uCedric Nkabinde. Yes. Yeah. And I remember very well ngangilalele when on the first day before he started testifying. But the general feeling yethu sonke si South Africa ukuthi ubuye esewumuntu ohlukile. In fact uyathandwa manje ngezinto asezikhulumile. The last time everybody was like, yo, this guy, but this time is just become a good guy. Yeah. I think you know what caused that. Last time wayeze ngengqondo yokuthi uzodefender and uzodefend faction yakhe and uzophosa umkhwanazi no Masemula under the bus which obekumvimba ukuthi akhuluma iqiniso kwezinye izinto. But this time around ube defend umuntu oyedwa. There's one person uCedric Nkabinde angazange amthrow under the bus. You can look at that entire testimony
uMinister Senzo Mchunu azange amthrow under the bus umdefendile till the end. Even ne-instruction ayithola kuMinister Senzo Mchunu ukuthi recorda umkhwanazi wathi uMinister you should consider recording umkhwanazi uthi akukhona lokwasho uMinister kwadala uthi record umkhwanazi without permission kamkhwanazi uthi yena wayidecidela yena uthi yes wakusho uMinister wena kukhona lokwadala uthi ngikwenze nalapho usamdefend uMinister. But into edala ukuthi South Africa ngokwami imthande kangaka njengamanje uCedric ukwazile ukukhipha amaqiniso ngoPaul O'Sullivan kanti vele uPaul O'Sullivan nawayimentionile nomkhwanazi Robert McBride you know izinto ayezenza ukuzama ukukhipha uCommissioner Phahlana I think that was his surname ngenkathi uCommissioner. So wakwazi ukumexpose nepower kaPaul O'Sullivan ipower yokuthi ubekuma WhatsApp groups giving instructions to cops. To me that makes no sense. How ama cops hierarchy ibalekile emaphoyiseni very important. If mina njengoNtobeko as a civilian nginika iphoyisa instruction iphoyisa lithatha kanjani instruction kumuntu oyicivilian because I have no rank while hierarchy baleke kangaka emaphoyiseni. So uPaul O'Sullivan ube kuona lama phoyisa abevuma ukuthatha ama instructions kuPaul O'Sullivan ngaliphi I don't know, but that's my feeling. Yes, ngiyazibuza nje la. I know you don't have an answer. But lamandla mangaka uwathatha phi lo Paul O'Sullivan wakhona. Yazi on Thursday ebuya ebreaking uCedric Nkabeni. Yeah. I was shocked when he read a message on his phone. Yes. Athi withunyelelwe uPaul O'Sullivan esebreaking a threatening message threatening him ukuthi wena usukhulume kanje uyobolele jail. And then I'm asking myself ukuthi kanti ubani lo muntu lona okhombisa ukuba namandla kangaka futhi aqhubeke ukuthi abe nesibindi, because even when after umkhwanazi did his press briefing that he did esibekela esikhona ungomunye wabantu who was the first to want to discredit everything ekade khulunywa umkhwanazi. He was the first. Yes no Meridi Haas. Yes he was. Yeah. But yazi ke mina okungiphathe kabi nje kakhulu ngoCedric Nkabeni. Ew eseveze ama boys trip. Hey ne Umkhwanazi nje amsho ngalo yasuku walala kwi couch. Hlamba bamkholwanga. Yazi ngangixoxela unkosikazi wami sidiscussa yona le ama boys trip. We discuss ngithi no yazi mama kumele understand kuyaliwa manje lapha. Sekuliwa nanoma ingane yabo nje basikule room mangilwa nawo sengibona ukuthi uyang overpower nale microphone nama headphone nama cushion yabo. So sekuliwa nanoma ingane that is at our disposal. You understand? So I think that is what is happening. No uqinisile. Uqinisile kodwa awu madoda umkhwana simthembe kangaka futhi unamanga uCedric. Have you been to a boys trip? Have you been to a boys trip? No, not yet. Oh, okay. You planning one? Are you planning one? No, not yet. No, I'm checking. No. Perhaps you can, give us a lowdown. What goes down in those trips if you have been there? Maybe we should interview people who have been to a boys trip. Maybe. Let's tell you what. Personally, I haven't been to a boys trip. Yeah, I know. Yeah. I know. You don't do boys trips. It's been a crazy week, Ndogozo. It's been a crazy week. Just khuluma both of the Madlanga ne ad hoc committee. Mangibuyela ku Madlanga just a little bit just wrap up. Yazi uBrown Mkhotsi mina I really just get a sense yokuthi into abeyizele lapha ya ukuzosiconfuse, and it was
intentional. You said when njengamanje i-commission izostrugglisha njengamanje kwazi kupho kwamanga kupho kuyiqiniso. That was the intention. He came there to throw a spanner in the works and to mix up izinto. Uma ngabe accuse umuntu of ukuba i-agent ye-country yangaphandle uthi kuzokwenzakalani. You know, and ubeyitshela ukuthi uzokwazi ukuyimela into yakhe. Uhlulekile ngoba ubengana next evidence. Kanti evidence leader ubenama WhatsApp messages going through those. He was struggling to explain those things. Yeah. So siyambonga Mkhwanazi ngoba ngabe leliqiniso silazi njengamanje ngaba silazi if it was not for Mkhwanazi. Yeah. No siyambonga Mkhwanazi. Definitely. Unomama akamxolele uma ngabe kuukuthi ngempela yenzeke boys trip. Uyamnxusela. No uyadeserve ukuxolela. In fact noma angana kwamanye ama boys trips uvumelekile Mkhwanazi. You pleading for him? No umama amxolele Mkhwanazi usebenzile. Uthe uSedrick Kabinde yazi jumping from Madlanga to ad hoc. Uthe uSedrick Kabinde uyena noMkhwanazi beya ku same WhatsApp group. Bobabili usilezinto uMkhwanazi abezisho izinto naye bezimdina. Yeah. Ukuthi njengamanje uMkhwanazi naye khona okunye akushila kungalona iqiniso kusho lokhu yena uCedric high defender khona. Kodwa uthi yena noMkhwanazi basabangani. Futhi uthi babangani uthi ukuthi uMkhwanazi sadiniwe njengamanje basazohlala nje baxoxe babe right bona. Lithi iBhayibheli, we shall know the truth and the truth shall set us free. Yazi njengoba nje uthi lithi iBhayibheli yazi ungikhumbuza abantu ungikhumbuza u chairperson of the ad hoc committee I think Soviet Lekhanyane the chairperson hlale eneyitori and itori zakhe are based on iBhayibheli and itori zakhe ziyakha and he's such a fair guy. I remember ukuthi ngale nkathi kuthiwa chairperson uzophuma ku ANC abaningi ababekhala ngokuthi chairperson angaphuma kanjani uANC ngoba iANC iyona abantu beANC bona ba accusedwa of doing the wrong things. But let's be fair, that chairperson has been a star the way that he's been able to navigate this difficult or to manage the ad hoc committee. He's fair, he's dealing with politicians about the scoring points, but he remains fair. We phethe kahle i-ad hoc committee angikhali mhlawumbe futhi uyakudeserve ukuba speaker ngaba elections alandelayo because no, that guy, he's been outstanding. Your benevolent chairperson, that how he calls himself, says I'm your benevolent chairperson. I think benevolent, I did Google that word, I can't remember what it means, but it means I'm kind. I think it means I'm kind. So he says you're benevolent chairperson. So well done to Uli Khanyane. I think he has just campaigned for his party, Lagwena. No, I'm talking about him. His party. That's another story for another day. Let's get out of here. It's been great. But yonke lento esikhulumayo kuba mnandi mangabe si discuss. If you think we're talking crap, tell us. Guys, you're talking crap. Lento le Iganje. You agree on something, agree with us. Let us have a conversation. But I love it when you even share with other people the podcast, radio and stuff. Yeah, let's get out of here. Thank you so much for watching. Ungaya my comment section, share your comments, subscribe. Have we told them to subscribe? No, we haven't. Tell them. Please do subscribe. Please do subscribe. Take us to 15K. Let's just say 5 more K because we are just above 10K. Take us to 15K. You need to subscribe if you enjoy this content. Makuthi uyajabulela ukusibuka, uyathokozela ukusibuka. Sicela subscribe. We'll be part of this family. Thank you for watching. It's been Podcast Radio and Stuff. I'm Tobeo Khuluse. He is Ntokozo Japa. Bye-bye.